Ngalonto uzomdala uma. Wena uhlangana phi endabeni zethu? Uthi mama ngikubiza. Wena uvelani? Vela abangani bakho. Abangani bakho abasanda wenzani? Uphekile? Cha. Ubuya esikoleni wenzani? Uye. Woza la gijima. Ma, Hawu. Uphi sinazo? angimazi ngimgcina behamba nabangani bakhe. Oh, yazi ngithi ngifuna ukumthuma esitolo. Manje ngizokwenza kanjani? Angazi ma. Eyihe, nawe uyafa ukugijima. Lezi ngane kade ngampela yini inkinga yazo? Angazi. Eh, ziyahlupha lezi ngane. Ungafani nazo. Ngempela uyazi. Eh. Ha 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 wema. Yey. Nangolota. Uphi? Uphi loyo? Nangu Uphi? la nangu. Hayibo, Uyaza. uyazi. Yebo ma. Eh, ngasho ngathi uyoza abuye. Hayi ake simbona. Ndoda mntanami. Ma. Ngizoxolela. Ngizoxolela nje. Kodwa ngifuna ukwazi kodwa. Kusasa ekuseni ngifuna sivuke siye kamakhelwane siyobika isisu. Uyangizwa? Ekhaya wemakhelwane. Yebo makhelwane. Ah makhelwane sakhumula necathulo. Nithami makhelwane. Hayi asikho ndawo Kodwa makhelwane. kwenze njani Hayi makhelwane? makhelwane ngilethile indaba yale ngane makhelwane. Indaba yami makhelwane. Hayi makhelwane, ubi makhelwane. Kwenze njani makhelwane? Hayi sebika wona lo mntu wami. Eh makhelwane umthwalo wani? Sikhulumele lo. Mana mama Khuluma, wami lo mthwalo mina khuluma ngiyazi lo. nalengane encane makhelwane ingane esezikhulile makhelwane. Khuluma, khuluma. So baba. Mntanami. Vula phela ngeke uyenze lento uvalele isonto lonke. Vele izinto nje ziyenzeka nanoma yini, nanoma ibani. Vula mntanami sikhulume. Vula ntombi, vula sisi. Leto. Vula mntanami sixoxe. Hey, uyayibona nje lengane uleto. Ngifuna ukuyifundisa isifundo. Kanye noma wayo. Hayi ababazi abantu. Bazokazi kahle phela mina ngeke ngempela ngempela ngidlale ingane. Ingane ekhulele mina lento ngiyazi ihamba ngephenti la phambi kwami. Chama phambi kwami le ngane le. Kade izothatha ubaba wabantu abami. Hey, le ngane uleto. Hey, ngizobenza wena. Uzobenzani? Uzobonda. Hayi bo ma. Uzobonda. Ekhaya lana wemntwana kulapha engikhulele khona okusekhaya lapha kulapha engikhulele khona okusekhaya lapha kulapha engikhulele khona okusekhaya lapha. Kaya lami leli ngiyalithanda kodwa kusekhaya la noma ngabe izindlu zodaka mabo kodwa kusekhaya la eh, noma silala singadlile wema kodwa kusekhaya la hlekisa ngami makhelwane kodwa kusekhaya la. Mntana lekhaya wena ongayiqhenyi ngalo khona balifisayo oh yeah lekhaya wena onyeza ngalo khona balifisayo. Hey, yeah. Hey, yeah. Lapho utata ehlezi khona. Hey, yeah. Hey, yeah. Lapho utata ehlezi khona. Maphupho wami awungibambe ngithathe ungiwelise ngale. Sanibonani. Awu mama mntana ngiyaphila la. Ngithathe ungiwelise ngale. Eh, uhambe uphumula phela. Hawu, ingane la. Lafami. Ngithanda kakhulu. Hayi bawuqeda ukuphumula. Ingane phela fanele incele manje okugcina ekuseni. Kodwa thatha ingane iyakhala futhi. Hawu, umshintshe nephimpasi. Kade ngigcina ukumshintsha. Ngikhathele nami. Ah, Sawubona ma. Yebo njani Koti? Siyaphila ma. Siyaphila nathi. Yito lezi ndawo zobaba kaNomvulo. Yeyi we ma. Hey liyabhubha bo. Ma uyazangigila indoda ingane encupheke kamakhelwane ma. Kodwa into ezoyithini kodwa le? We ma nalengane ke sikhona sengithi ma ngikubize ke ngizokwazisa ngalolu daba. Bekusenzima intombazane kade isakhulelwe nje bengisasangene ma. Kodwa ma ngoba ingane isize eyaba khona sengithi angeke ngikubize ma ngizobonisana nawe. Eh Koti, into ezoyithini kodwa le? Hey we ma, angazi ukuthi into ezothiwani. Ngisengithi angikubize ma sobonisana ngale ndawo ngoba phela nengane isikhona ma. Ngicela mhlambe nawe ke sicele ingane uzozibonela ma uzongibonisa. Ngeke ngikwazi ukuyibona ngingedwa. Eyi esake simthumele uNomvula koyilanda le ngane siyibone sisi kahle. Eyi akunankinga ma ngicabanga ukuthi kulungile lokho ngikhona uzokwazi ukuzibonela. Kodwa mana ngezi ngikwenzela itiye. Hayi kulungile Koti, kodwa ke intombazane ayihambe iyoyifuna le mntwana. Atisele nogogo wethu, atisele nogogo, uju, atisele nogogo. Hey wema ake siphuze itiye ma njengoba sithe usazothuma umntwana kayolanda ingane. Naku ma ake uphuze itiye wafa indlela ma. Hey bo, ake sesizithukuthuna le ndaba. Sengikhathela naphezulu nje ma. We bantu, Hey. ilezi ndaba. Okay, ngibone lapho. Uwa igama lakhe uSnow. Ya, ya, ya. Sambona. Sambona. Uyamthanda yini? Ya, Uzomthatha masemdala ngithi. ya, Masehlala nje uzomthatha akuvakashele. ya. Baningi balimele endleleni. We madoda sibalekeni ayinganga Ayingangathi sikujwayele ubunzima. We madoda sibalekeni ayinganga Ayingangathi sikujwayele ubunzima. Alumabhengwane We baba Alumabhengwane We baba Wakhala indoda endala We baba Qonqo ngelo. Sama. Sawubona ingane. Yebo. Unjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Yebo. Hawu, sibashele wena namhlanje. Hawu. Kwenze njani? Ngithi ngiyogogo. Ugogo. Yebo. Ugogo. Ugogo lo zakubaba. Oh, oh. Eh, Ehhe. ubesathe ucela nimboleke ingane azoyibona leya leto. Sikubalekeni? Ingane Hayibo. Uphi umamakho? ukhona. Utheni yena? Asho ngolutho ugogo shilo sengizocela ingane azange azasho lutho. Angeke ntombazane. Ubaba wakho uphi? Akekho. Ugogo Ugogo ukhona. Uyena othi angizocela ingane. ingane mntanami mase banenkinga la uma wakho uyakhumbula ukuthi wathini? Yebo Angithi ngiyakhumbula. kuyimanje uyazi ukuthi asibhekani noma wakho. Yebo. Kenze njani ngane? Eh mhlambe ngingacela ukuthi nimboleke ngoba ugogo akuyena uma oyicelayo. Isencane le ngane ukuthi ingahamba yodwa. Asihamba naye nami ngizobe ngikhona nogogo ukhona. Ingane makulula kodwa ke ngizokwenzela ugogo wakho. Yebo. Ingane mina kushuthi ngiyibeka kuwe ezandleni zakho. Yebo. Incane ulento uyazi nawe angithi? Yebo. Kuyimanje akakwazi ngisho ukuyiphatha umbuke kwamanje ukuthi uyiphethe kanjani. Uthi niyazi nani angithi? Yebo. Ehhe. Mncane nje kwakuyiphatha noma nje ngimfundisile kusabuya esikoleni lokhu kudlala. Eh kusabuya esikoleni kudlala. Ngithembe wena-ke ngane yami. Ngiyezwa. Ehe, ngithembe wena ngane yami. Hayi ngiyezwa. Ehe. Angazi-ke awumthatheke ubabuyise ngane. Yebo, Angabuyi yedwa akakwazi ukuthatha ingane uphathe ingane. Lento hambisana ingane sesozwa ngogogo ukuthi uthini. Hamba uthathe ingane ntombi nihambe nengane. Ehe, webantu. Iyona ngempela kodwa usezaniqinisela webantu. Makoti, awuzongibonisa. Yeyakhe ngempela lo mntwana. Hayi bandla. Ha, we Jehova. Yeyi. Wema iyona ngampela. Kodwa wazi wangenza lo baba wale ikhaya. Kodwa ungenzani ngampela? Hayi bandla. Hayi ngidelile, ngidelile, ngidelile. Hawu. Useze uyahamba kena kasabuye emazweni ubalekile ubalekele leli cala. Hayi bandla. Ngoba phela mana nje ilokhu kwafika omakalento akakaze abuye ngibiza nje ngoba sengizongibonisa ngoba nansi ingane isifikile ma. Sewabalekela macala. Ubalekile mama cala kwabalekela. Eh kodwa nawe ngane, ungaze uzale impela umncane kanje. Ufunda mani kodwa mntanami? Yini yona leyo mntanami? Standard 5 of grade 7. Hawu, amabanga aphasi kanjena mntanami. Usuzele nje. Gogo uzosoba negama lengane. Eyi, Umntwana nje uthi nje. Usinothando umntwana. Eh, Eh, Mntanami, siyibonile-ke ingane ukuthi yale ekhaya. Kodwa-ke sizazoke sihlanganise-ke sibone ukuthi senze njani. Yebo gogo ma lento ithi angobabuyisa angoba phelezela ulento ngoba akakwazi ngisho ukuphatha ingane. Hayi kulungile mntanami. Bona nje owale ekhaya impela. Ngizomtshela. Tatazela nawe wematatazela lilizela nawe wemulilizela inhliziyo zenu zingifune thuneni kodwa ningibheke kahle angilonivaka anginendaba kushuthi ngiyofela ubala ngoba ngiyabulawa ngale kokwazi isono sami ukusebenzela ikhaya ngifuna nasekhaya isimo sibe ngcono Ngeke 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 ngimele le ndaba. Angizami ukwenza nje okunye. Ngoba manje kuba khona kwale ngane ngizongena enkingeni le. Angeke ngihambe ngiye kwababonayo ngeke angihambe ngampela. Ikona kuzongisiza lokho. Ngena. Qonqo. Ngena ngena. Sawubona ma. Sawubona mntwana Ngiyaphila ma. Ngiyaphila ma. Yebo ma. Wafika ngesokuhle. Eyi ma. Xakeka. Yini? Eyi ngixakekile ngendlela futhi engixakeke ngayo. Into engazi ukuthi ngiqala ngalaphi ngithini ma. Eyi, ngiyakubona isikhathi ofika ngaso. Ma ngibonile ukuthi ma ngilala konakele futhi mase konakele okudlule kwakuqala ngendlela okwanakele ngayo ma. Mntanami ukuhlwile hlala phezu kodaba. Ma Ngiyasebenza la mntanami. Ma nginenkinga. Umyeni wami ma. Umithisile ma. Wamithisa kamakhelwane ma. Ekubeni ma emithisile waqeda lapho ma ubalekile. Ilokhu agcina kufika uma umntwana omithile. Ezobika isisu mama. Naleso sisu masibikwe kumina. Mina ngazi amadoda ma. Ubani ozobika lesisu? Uma wengane mali engane mali engane ingane yakamakhelwane. Encane ma ifunda isikole le ngane encane ma. Okukhulu nako konke ke ma. Ikhona ingane. Manje ucabanga ukuthi njani mntana? Ma ngihambile ngayolanda uma wengane ugogo wengane. Yebo ma, ubaba wengane ubalekile. Ukuthi akakezongibonisa lo mhlolo ngoba phela isikhona ingane. Wathini ugogo? Ma ngalezi kokushona le nale nale. Ingane ngeyakami. Awu, susa lento. Eyakami ma ingane. Awu, susa lento. Yebo ma. Susa lento. Ukhona nje? Susa lento. Hayi ma. Susa lento. Sikhathele lezi ngane ezithanda amadoda ethu. Bese ziwathatha. Ngikhuluma njengokuthi akekho nje iyamazi yona. Akekho ma. Iyamazi. Indaba isele nami. Indaba isele nawe kodwa yona iyamazi. Usho kanje ukuthi intombazane iyamazi. Iyamazi kahle susa lento. Hayi ma. Susa lento mntana. Mina ngisebenza kanjalo. Ungangisiza ma? Ngiyabasiza nje baningi mntanami sengibasizile nawe ngizokusiza mntanami kodwa kuwena ukuthi uyafuna nokusiza nawe. Ngeke ma ngingafuni. Phela mase kunje ukuthi uzongisiza. Ngizokusiza. Ngiyapela. Ngizokusiza mntanami. Hayi ngizokusiza kodwa ke phela mntanami sesikhipha okuncane. Sesikhipha okuncane mntanami ukuze nento yethu isebenze kalula. Sesibeke okuncane nje mntanami. Okuncane ma. Hayi akukhulu mntanami kodwa kukhudlwana mntanami ngoba phela senza ujuqu. Senza ujuqu mntanami kuyadura. Awu, uma ungabeka nje inkulungwane yamarandi. Inkulungwane ma. Hawu ngizakwenzela. Hayi ngizokwenzela Uzokwenzela ma. Ngizenzela. Eyi, ayikho into engizenza nami mntanami ungibona nje ngisebenza kanje. Ayi ma. Nakho ma, ngisebenza kanje mntanami. Yebo. Hawu, manje ngoba kokungane. Yebo ma. Hayi manje ke phela nje isuke iphethe ma. Isuke iphele. Wena mhlawumbe ma. Namhlanje. Ezandleni loyo uzathi uma ungena ngale bhodwe kukhakhayi okumntwana. Yebo ma. Yebo. Lo? Yebo ma. Lo? Yebo. Ngesikhathi esekhala umthatha inwele umfake enweleni umntwana bese ndiyamncelisa vele zabe sekuphelile. Kodwa ngafuna ngoyicela le ngane ngiyixelele ngizincengele ma. Yebo nje. Kuze kwazi ukuthi ngoba ngiyafungela. Ishaye nje ukuthi ngithanda kakhulu ingane yomyeni wakho uyazi. Ngithanda ukubhubha ma le ngane ngithanda ukubhubha. Ngithanda ukubhubha ma. Ngiyaphelele ma. Ma akubongwa ma. Akubongwa. Ungabongi, ungabongi. Akubongwa ma futhi akukwaleliswa ma. Yebo. Mntanami kanjani? Ngisebenza kanjeni? Awu bangisiza pho ngiyayithola imali. Kodwa ngayo abantwana. Kodwa ngayo ingane zami. Hawu ngangisiza ngapha lo msebenzi. Kusho unemali ngaphezu kwezimali zonke. Hayi angathanda machini. Anginandaba sengoyibona ngisangidiliza akayisona. Ngosona ngisangidiliza. Uthuleleni sangoma wesangoma uthuleleni Makhosi, makhosi amakhulu. Ndlondla enkulu makhosi. Ngiyakhuleka makhosi amakhulu, indlondla enkulu, ngiyakhuleka kini. Ngiyakhuleka makhosi, ngicela ukukhanya. Umuntu uhlele seyintabeni, angithi sama ukududuza amaphakethe. Imali la iningi ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabeni. Noma kukude ekhaya kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba. I will never leave my friends when I make it. I will never leave my friends when I make it. I will never leave my friends when I make it. When I make it. I will never leave my fans when I make it. I will never leave my friends when I make it. I will never leave my friends.